bulayo maqhe uyabona ukuthi yanihlula. Uyazi ukuthi izangoma nezinyanga kudala zasho ukuthi isihogo sikhona. Hamba uye khona uyobhula. Inyanga ithatha amathambo enja okudala yafa. Nayo yafa ikhonkotha. Kuthathwe lawo mathambo azokhuluma indaba zika principal. Uyabona lento ukuthi yonke into efa ithethe indaba zakho isho ukuthi nawe ufile. Iwaphosa nje inyanga ithi iqala ngokuthi nje abakini abaphansi. Hayi yangisikelela leyo verse yezangoma. Yagqiba nje ukuphosa amathambo abakini qedela abakuphi. So fanele uyazi ke lo verse ukuthi njoba uthi wabakini abaphasi usho ukuthi kule family kukhona umuntu osesihogweni. Uke wezwa isangoma sithi abakini abaphezulu. Abantu uthela abakini qedela abakuphi. Verse 2 wakhona uvela nigqibeke. Bayakhala. Uke wasizwa isangoma sithi abaphasi bayahleka. Akuhlekwa lapha. Dala izangoma sayibona ukuthi kunesihogo. Verse 1 yezangoma abakini. Verse 2. Hayi verse 3 uvela ngiqede. Bakufulathe. Verse 1 abakini. Verse 2. Verse 3. Inyani leyo. Ubani ongathi esemlilweni ajongane nawo. Sanbona ake uthi nje uma umakhelwana angenzi ithela zonke izono la kuye wena. Ay iboka wena ntate. Jesus iboka wena. Lithi iBhayibheli uthi uFaro ngeke simelane labo umnyama phumani. Lethi shiyani izimvu zenu. Shiyani lezimvu zenu. Shiyani inkomo, shiyani impahla emfushana. Hambani nodwa. Uthi uFaro
pho usho kubani? Usho kwindoda ephakamisa induku. Ngoba uthe yena uma nimphakamisa yena uyobadosa abantu. Uthi kahle kasijatshuliswa ukuthi uthi sihambe. Lokho thi sikushiye asishiyi lutho. Ake ngutshele usathane kulezi insuku ungathi kunedemoni elisha liqhashile lapha abantu befuna ukukhonza uNkulunkulu kodwa izinto ezinye beyishiyile. Ngithekini ngenani nezinto zenu kuphi? Uthi uFaro ningahambi nempahla emfushane.